Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo, Dlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu. Jesu Kristu izolo, nguye namhla, yebo nguyena ingunaphakade. Dlalifa izulu. Muhle uNkulunkulu wethu uyasithanda usiphinda sihlanganise namhlanje sikwazi futhi ukuthi sabelane ukwaba-ke ukushera sabelane izwi lakhe egameni elihle lomfelo wethu Jesu Kristu inkosi yethu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyazi khona abacikekayo bacikwa igama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngeke futhi ukusho ngoba uJesu Kristu inkosi. Basho njalo abapostoli ngesikhathi bekhishwe ejele beshayiwe. Kwathiwa yekani ukuliphatha leli gama. Bathi abapostoli wathi uPetro, zinqumeleni nina ukuba ubani siyakumlalela, abantu noma uNkulunkulu, ngokuba thina singofakazi balezi zinto. Yazi ukuthi ngufakazi oqinisileyo ngaleli gama likaJesu Kristu inkosi. Abaningi benu ekhaya lezwi naku-YouTube bangofakazi bokuthi uJesu Kristu inkosi. Asizushintshiswa-ke umuntu. Athi umpostoli Paul, nakufa nakuphakama nakujula nakubandezeka nandlala nakuhlupheka nokuzingelwa nanoma yini kenye ngisho iy'ngilosi zivele ezulwini ngeke sisahlukanise nothando lukaNkulunkulu olukuKristu Jesu inkosi yethu. Awu siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngingakaqhubeki-ke ngiyathanda ukuniqaphelisa. Izolo ngisukelwe omunye umuntu osekhaya lezwi engifuna imali. Kanti inamba yalo mzalwane ihekhiwe. Ongifuna imali akuyena lo mzalwane. Kuyasiza-ke ukulalela. Kuyasiza ukuhlala kumoya ngoba izinto ezinjengalezi ziyavikela. Bese ngimphendula ngithi mina imali anginayo. Imali enginayo ingekaNkulunkulu. Ukuze ngikunike kufanele ngithandaze ngicele kuyena ukukunika. Aphendula athi kodwa mina ngiyahlupheka. Ngithi phela mina noma wabe uyahlupheka. Mina nginamali, imali enginayo kaNkulunkulu ngisazocela kuyena. Nangale-ke kwalokho bese kuthi angi-ede lawo magama. Asebake bayithatha abangathembeka ukuyibuyisa ngesikhathi kufanele ibuye ngaso. Bazisola nanokuthi bazalelwane ngoba uzodila nomnikazi wemali ngqo ngoba mina nginamali. Mangikunika imali usuke unikwe yilo othi angimphathele le mali. Ungasayibuyisi usuzobhekana naye ngqo. Mina nginankinga nencane. Awu kanti inamba ihekhiwe kodwa ngiyakholwa ukuthi wazwile lawo mazwi. Bafowethu qaphelani ziyahekhwa iy'namba. Okwesibili kunomzalwane oshelwa owesicabanga ukuthi ungumzalwane osekhaya lezwi. Uyamshela manje. Ngazi noma ubona i-profile pic yakhe noma kwenzekeni. Mayese nginika inamba ngithi ngiyamtracer, cha usebenzisa i-SIM card akangekho ngayo ekhaya lezwi. Kodwa yena kusho ukuthi usekhaya lezwi ngoba ukwazile ukumbona umuntu omuhle. And ngiyakholwa ukuthi uzongizwa ngoba uku-group number 7. Iyeke-ke mfowethu lento oyenzayo. Udlala ngomlilo, udlala ngegeja akuziliwe. Siphethe uNkulunkulu wangempela thina, hayi umdlali, hayi unodoli. Yabona lona engimphethe. Ugqoka ubukhosi njengengubo. Wembetha amandla. Ungubaba wokukhanya. Wakha izindlu zakhe imishayo yazo ayibeke phezu kwamanzi. Uhamba ngamaphiko omoya. Ulenekile izulu njengendwangu. Wenza iy'ngelosi zibe imimoya.
abesenza ikhonzo zakhe zibe ngamalanga bomlilo. Yabona umlilo usekhaya lezwi. Yikho bephuma nje akuhlaleki. Bafuna ukuya kubafundisi njengokubatshwa kwey'ndlebe zabo. Usho njalo uPostoli Paul ebhalela uTimotheyu athi ngey'khathi zokugcina bazolifulathela iqiniso njengoba lifulathelwa ekhaya lezwi. Ngiyamangala mina, yazi nabay'celelile ukungena bayaphuma, abangafakanga abanye abantu bazicelelile nje kuyaphunywa-ke manje. Yabo futhi uma sekuphunywa kanje, mina ngiyakutshela ngeke ngikukhohlise, uJesu usezobuya. Satan is at work, uyasebenza. Bayaphuma abantu ekhaya lezwi, kodwa uNkulunkulu ungisizile waqinisa isikhumba sami sikamoya. Kunokuthi kube buhlungu, cha akubuhlungu, ngoba uNkulunkulu uyahlunga noSathane usemsebenzini. UPawulo lokuthi uzobuya, so kuyashisa ekhaya lezwi. Hhayi kuyashisa. Kuhlala abay'ilangabi lomlilo abenziwe uNkulunkulu, hhayi laba bezoba umlilo bezowisa abantu. Qaphelani-ke bazalwane, khona iy'mpisi la phakathi ekhaya lezwi zishela abantu, zikubuka lapha zibuka i-profile pic. Qaphela noma umblokhe lowo muntu, kodwa uma ubona usebenzisa inamba esekhaya lezwi umlethela kumina. Mina ngizothandaza naye kuphela nje, ngizothandaza naye. Hhayi-ke ngiyabonga, niphile bangcwele, niphile bazalwane. Sikhuluma-ke ngobunye kuKristu, asiziyeke lezi zinto ezisihlukanisayo. Benginiqaphelisa nje ukuthi uSathane usengenile ungaphakathi ekhaya lezwi, uyasebenza. Qaphelani, hlalani enkosini uJesu. Sifunda-ke izwi lenkosi kukaJeremiah chapter 17, sofunda uverse 20 no-21. Ake siguqe phela bazalwane, simguqele uNkulunkulu wethu, sithandaze uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho nangalo mzuzu. Sibonga uthando lwakho sithande ngalo. Ngiyacela ukuba Nkosi ube kanye nathi ngomoya wakho ingcwele, uzambule ukhulume. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bazalwane. Asiqhubekeni-ke sifunde izwi lenkosi, uJeremiah 17 verse 20 no-21. Umkhuleko wenkosi yethu uJesu Kristu lo ezikhulekela yena, ekhulekela abafundi bakhe, ekhulekela bonke abakholwayo, nami nawe sibaliwe kulo mkhuleko. Verse number 20. Angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo. Washo ukuthi akaceleli abafundi bakhe bodwa la, kodwa nalabo abayokholwa ngezwi lalaba abafundi. Nawe okholwayo ngezwi elikhishwe umfundisi wakho, elikhishwe ubaba uNsibande, nawe ubaliwe kulo mkhuleko. Verse 21. Ukuba bonke babe munye, njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena umthumile. Sizogcina khona lapho. Izolo sikhulume kabanzi izolo ngokukhuthala, ngenkuthalo. Sikhulume kabanzi bazalwane ngokukhuthala izolo. Ngakho-ke ngiyacela sibuyele khona ke sizwe ukuthi yini uNkulunkulu angasambulela yona ngokukhuthala. Besifunda-ke incwadi kaPetro, uPetro wesibili, sifunda uverse 10 no-11. Ngakho-ke bazalwane, khuthalelani kakhulu ukwenza kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwenu, ngokuba uma nenza lokho anisoze nakhubeka. Verse 11. Ngokuba ngokwenze njalo niyakuphiwa ngokwengcebo ukungena embusweni waphakade weNkosi yethu nomsindisi wethu uJesu Kristu. Ukukhuthala bazalwane emsebenzini kaNkulunkulu kusemqoka ngale ndlela engingazi ukuthi ngizochaza ngithini.
uNkulunkulu uyamthanda umuntu okhuthele, akawadli amandla omuntu. Usho njalo lapho kumaHebheru chapter 6 verse 10 ethi ngokuba uNkulunkulu kasiye ongalungile ukuba khohlwe umsebenzi wenu nothando enalibonakalisa ngakulo igama lakhe, lokhu nibakhonzile abangcwele nisabakhonza. Yabona umsebenzi wokukhonza abangcwele uyamthokozisa uNkulunkulu. Abangcwele-ke bakhonzwa ngendlela eziningi. Kodwa nje mkhonze ongcwele uzilethela isibusiso. So uNkulunkulu akasiye ongalungile ukuba khohlwe umsebenzi wenu nothando enalibonakalisa ngakulo igama lakhe, lokhu nibakhonzile abangcwele nisabakhonza. Ukungenisa izihambi nje kungukukhonza abangcwele. Ukulalisa abantwana bakaNkulunkulu kwakho kungukukhonza abangcwele. Aze athi uJesu ozophuzisa abe munye kulaba inkezo yamanzi yothola umvuzo womprofeti. Isimanga leso. Ukulalisa umntwana kaNkulunkulu ekhaya lakho umqhele ongasuka umphansi. Ngoba uNkulunkulu uthini? Akasiye ongalungile ukuba khohlwe umsebenzi wakho nothando olubonakalisile ngakulo igama lakhe, lokhu nibakhonzile abangcwele. Ezinye zezinto ezenza umntwana kaNkulunkulu ambubone ubukhona bukaNkulunkulu. Ezinye zezinto ezenza umntwana kaNkulunkulu amtose uNkulunkulu. Mhlambe lo muntu bese efike la ingabaza khona. Mhlambe lo muntu bese efike la isitha sifuna ukumnqoba. Ngokumenzela kwakhe into enhle, ulalela uNkulunkulu. Mhlambe ube nesidingo lo muntu. Mhlambe ulambile kwakhe, usethandaze wathandaza, kanti uNkulunkulu ufuna ukumphendula ngawe. Kumele uqhamuke wena, umthengele igrosa noma umnikeze imali, avela boNkulunkulu akhala inyembezi. Hawu Nkosi kanti ukhona. Umqhele ongakanani kuwena loyo? Uma ulalela phela, ngoba uNkulunkulu uyazazi izidingo zabantu. Imali angeke ayehlise ezulwini. Sadlula isikhathi semana. Igrosa angeke ayehlise ezulwini. Uzothinta wena bese ungathinteki. Kanti kuba ubuthinteka, lo muntu bezomtusa uNkulunkulu ambuke ngamanye amehlo. Nawe akuhloniphe ngokuthi nje usho ukuthi uyalalela usibanibani. Bengithandaza ngingedwa ekamelweni ngicela ukuthi nokuthi nangu usibanibani esenginika. Ukukhuthala lokho. uNkulunkulu akawadli amandla omuntu. uNkulunkulu uyayazi imisebenzi yethu esiyenzela abantu. Ngakho kusemqoka mntaka baba ukuthi ukhuthale. Kusemqoka ngendlela emangalisayo. Ake sihlehleke sibheke ukukhuthala, sibheke kuyincwadi kaPetro wesibili chapter 1. Siqale kuverse 3 kodwa ngizogijima ngoba ngicabanga ukuthi ngijahe kuverse 5. Mhlambe sobuye sihlehle ngolunye usuku simbukisise uverse 3-4. Uthi kuverse 3 isihloko sithi amakholwa mawakhuthalele umsebenzi wokukholwa. Asizwe leso sihloko. Amakholwa wakhuthalela umsebenzi wokukholwa. Abungehla ubuthongo ungazi ukuthi yini uzovuka uyenze kusasa ekhombisa ukukhuthala kuNkulunkulu. Yini ozomenzela yona uNkulunkulu. Thando luni, hlobo luni lothando ozoliveza kwabangcwele bakhe kusasa. Amakholwa mawakhuthalela umsebenzi wokukholwa. Hayi omunye, hayi eminye imisebenzi. Ake sibheke uverse 3. Njengokuba amandla akhe obuNkulunkulu esinike konke okuqondene nokuphila nokumesaba uNkulunkulu ngokumazena wasibiza ngenkazimulo nobuhle bakhe. Thina usinikiwe amandla obuNkulunkulu. Akuphi lawo amandla obuNkulunkulu? Umoya oNgcwele. Sengichaze kaningi ukuthi umoya oNgcwele ungamandla kaNkulunkulu. Umoya oNgcwele uyinkazimulo kaNkulunkulu. Khumbula ngimxoxela ukuthi ngesikhathi ngikhipha idimoni ngocingo elaluligiyona emaningi, wathi biza amandla ami amakhulu okugcina. Biza umoya oNgcwele.
So sinikiwe amandla obuNkulunkulu bazalwane, ubuNkulunkulu bukuthina uma nje uphila impilo engcwele. Abuhlali ubuNkulunkulu uma usasheba, uma usathi uyakholwa ubuye wenza izinto, uma usathi uyakholwa ubuye ulandela izwe. Ngeke, asililandeli izwe, asizenzi izinto ezenziwe ezweni, asilifaki udaka ebusweni, asiyipendi imilomo, asizifaki izinkophe ngaphezu kwalezi esinazo, asiwasusa amashiya bese sidweba amanye. Baphuma-ke abantu ekhaya lethu, ngoba phela bafunani ukuhambisana nabo. Asiwafaka amabhuluku, uNkulunkulu akalifuni ibhuluku. Asizenzi izinto uNkulunkulu angazifuni, asivezi cleavage, hhayi asikwenzi lokho. Uzingcolise ngabantu besilisa belala nawe kwelikamoya, uyomangala ufika ngale kwethuna umphambi kwesihlalo sokwahlulela ukubona ukuthi bangakanani abantu besilisa balale nawe bekungcolisa ngenxa lokuhamba kwakho nqunu. Thanda ukugqoka izinto ezikumpintshayo, nabesilisa bagqoka izinto ezibampintshayo. La bantu besifazane obalimazayo usazowuthola umvuzo wakhe ekhaya ezulwini. Webazalwane, akudlalwa ngale kwethuna. Into ebuhlungu kunazo zonke ukuthi uma usesihogweni uzohlala ingunaphakade. Yabona njengoba kuwunyaka ka-2024, abangena esihogweni ngonyaka ka-1, ngonyaka ka-10, ayikakaqali ingunaphakade basayishela nje. And impethu yakhona ayifi, nomlilo wakhona awucimi. Mina ngiyakhala ngiyadabuka, ngani bazalwane, angazi ngempela ukuthi umuntu uzoyithini le ndaba. Ngiyakhala ngiyadabuka ngani. Uma umuntu ebuka ama-profile pictures enu, ubona izwe, yalazi izwe. Susa phela isithombe sakho wasifaka useyizwe, ngoba usungumntwana kaNkulunkulu. Mhlawumbe lezi ndawo usazenzi, kodwa i-profile pic yakhe lokhu yahlala nje. uNkulunkulu uyakuthanda, uNkulunkulu ave ekuthanda. Ngithe-ke njengokuba amandla akhe ubuNkulunkulu esinikile konke okuqondene nokuphila nokumesaba uNkulunkulu ngokumazi yena, wasibiza ngenkazimulo nobuhle bakhe. Verse 4, esiphiwe ngakho izithembiso eziyigugu nezikhulukazi, ukuze ngazo nibe ngabahlanganyeli nesimo sobuNkulunkulu, nibalekele ukubhubha okusezweni ngezinkanuko. Verse 5, ngibuka isikhathi. Verse 5 uthi ngalokho nengezela inkuthalo yonke, nelekela ubuhle ekukholweni, nasebuhleni nelekela ukwazi. Ngalokho nengezela inkuthalo yonke. Uma ubalekela ukubhubha okusezweni ngey'nkanuko, wengeza inkuthalo yonke bese welekela ubuhle ekukholweni, nasebuhleni welekela ukwazi. Hayi, angiyibambe la ngoba ithanda ukujiya. Ngiyayizwa futhi nami, idinga ngibe nesikhathi uma ngizoqala uverse 5, ngoba kufanele ngithi ukuthi ukujula uNkulunkulu asicacisele. Kanti ku-3 no-4 kusazofanele siphindele ku-2 Peter. Sikhuluma ngobunye, ukukhuthala kudala ubunye. Siguqe, ngikhuleke sibonge uNkulunkulu. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, sisondela phambi kobuso bakho, siyakubonga ngakho konke osenzele khona. Khuluma ngenkuthalo, Nkosi, siyabonga kakhulu. Qhubeka Nkosi wenza umsebenzi, sibe munye kuwe njengoba wena umunye noBaba. Moya ongcwele hlala phakathi kwethu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele. Ube nosuku oluhle. Baba uNsibanda uyavalelisa uthi uJesu Kristu uyinkosi.